Sibingelela nonke emakhaya. This is your boy King Shamase. We are back again with another exciting show, ye business engagement. Lena ke guys niyazi sibiza ngokuthi have a coffee with me. Namhlanje ke mini host yenu njengoba nazo ukuthi lolu hlelo lihlezi liphethwe uVKG Africa. Ngihlezi ke ngahambi ngedwa always. Namhlanje ngiphethe guest yami esingekho nesidingo ke sokuthi introduce because lo muntu esinaye la namhlanje mkhulu kakhulu. Ngisacela ukuthi nje udokotela ola e-studio asithi nje fahla kancane nge-background ye-organization awu president kuyona. Sanibona mkhulu. Molo mzukulu. Molo Ndonga. No asibonge Push Plan Films. Yeah. I'm Dr. Lwazi Nqetho, omongameli walombutho omkhumbi omkhulu wabantu igasi to gas. Yeah. Yes my brother. Mkhulu mhlambe mungathi nje fahla kancane ukuthi ikasi to gas senzele abalandeli bethu beTech2 TV abebengayazi, but nje so summarize ngoba kuningi guys okwekasi to gas sisazomlanda futhi umkhulu azongena deep kuyona, but nje to sum up nokuthi umkhulu usebenza ngani currently. Mhlawumbe Shamase njengoba uchaza nje ukuthi mhlawumbe sokwazi ukwenza ama episode every month. Njengamanje si focuse uAugust njengoba uzoqala nje njengenyanga yomama since senza ama women empowerment. Yes. Ukasi to Gasi umele kakhulu ukasi to Gasi schools program Operation Fundisa. Si School of Excellence ke ngoba kuyabhalwa la kaKasi to Gasi ngizothi mase ngihamba bese ngiveza ukuthi kubhalwa kanjani. Kubhalwa Monday up to Thursday. Kubhala bona ompondo zihlanjiwe. Kodwa ifocus njengamanje yabonga kakhulu Ndonga ifocus iku August lo ozoqala nje njengenyanga yomama. Ngenyanga yomama. Ngiye ngabona lapha enkondleni zokuxhumana since umkhulu enamandla kakhulu guys kwi-marketing. He makes sure ukuthi mangabe khona i-movement noma i-program ekhona is out there and consistent. Umhla ka-1 mkhulu we were also invited lapho as a push plan to be part of. There's a program umkhulu ayingxenye yayo engicabanga ukuthi mhlawumbe ngasipha information ngayo kabanzi ukuthi mayelana nani kwenzakalani, but ngibonile ngathi iposter yakho inobuhle lapha ya. No Shamase mhlawumbe ukuhlehla kancane nje. Njoba ngeke ngachaza usenza ama women empowerment ngomhla ka 28 March kuyona lenyanga sasisetebena ICC na iPush Plan. Sasibaningi man mhlambe sasu 200. Into esasiya sikhanda lapha kwakuyikona ukuthi siphusha abantu besimame. Umhla ka1 ke kuqala inyanga yomama. Sinoza kwethu esisebenzisana nabo mangabe ubonile njengoba uthi ubone ubono nobuhle forever living. Yes. Bazokwenza ipresentation ezothatha at maximum hour bepresentela abantu ukuthi bahobani bona as forever living ithini into yabo. Umkhulu uzoveza nokuthi ukasi to gas umeleni and wonke lama sonto ezayo iyoziphela inyanga kwenziwani. Mhlawumbe ukuhlala kuona ke umhla ka1 umgqibelo lo wakusasa. Hayi impela siyacela ukuthi abantwana bekasi to gas beze ngobuningi. Kuya RSVP wake kumkhulu khona sizokwazi ukulungisa kahle ama refreshment. Okay. No asikuveza ukuthi kuloku cha awubhadali ngisho indibilishi kodwa i-dress code u-black. Okay. Si advisor ke ukuthi abantu besilisa cha bafaka amasudi kodwa ke ayikho compulsory sudi kodwa u-black is compulsory. Umcimbi wakhona uqala ngo12 emini at Shadows khona la ekhaya lekasi to gas. Okay. Eyophela ngabo ma 4-5 ntambama. Oza kwethu abakhona njengoba sengishilo iyona iForever Living. Uyena uPush Plan Films abantu impela abayobe bethola izithombe zakanokusho ngoba ingomama lento. Thina abantu besilisa sizobe sizosupporta omama. Isho njalo into isupporta nezikole zethu ke. Njengoba ngigijime ezikoleni nje supporta nezikole zethu, support notisha bethu nabantwana bethu. Lolo suku umhla ka1 umgqibelo. Yes. Moving forward ke Shamase yonke imigqibelo ezayo
sizoyisebenza Yes, sesiyisebenza ke manje ngokasi to kasi schools Family. program operation fundisa family day Family day. la ekuza khona yonke ifamily umntwana omncane ugogo umkhulu wonke umuntu kodwa ifocus ikulaba abancane Laba abancane. ngomhla ka8 kuyobe kumgqibelo umcimbi wabantwana uyobe use Claremont FNN kukhona iground ekuthiwa iFNB Yes. at FNN eClaremont ngo8 ekseni lo mcimbi izokwenziwa ngendlela efanayo ngo8 ekseni kuyobe kudlala ama jumping castle abazukulu abantwana abancane kuya ku11 Okay. ngo11 kuya ku2 sembantwana kodwa kuyobe seku art talent Yeah. abantwana baya register bazokwenza izinto zamaciko ngoba sikholelwe kutheni umntwana odlalayo uyahlakanipha futhi and mabe sebenza izinto zamaciko bazo register at maximum baze babe u6 bakwazi ukugibela stage benza izinto zabo Yes. either wenza ipoetry wenza uyacula uyasina uyadansa ngoba senzele ukuthi bangashawa istage fright Yeah. Yeah. bese kuthi ngo2 ntambama ileadership yakhona endaweni uward 22 loyo eClaremont leadership yakhona endaweni nomkhulu bayasibeka esithombeni ukuthi ithini into oza kwethu lapho kuzobe ku-IEC Oh, yes. u-IEC awuzi u-IEC awuzi ngo-party politics kodwa uza ngokuthi ithini into yokuthi sivote nje u-IEC uzobe ukhona kulama program wonke in fact usuyi-part and parcel yakasithukasi Okay. moving forward and sizohamba izwe lonke ukuthi phela kuye kuthiwa charity begins at home Yeah. nango September sobe sinale podcast sesiphusha uSeptember Yeah. nango kandlalo nango October sobe sinale Sobe podcast sihleli. sesiphusha nango November even past umhla ka4 November wokuvota khumbula phela ukuthi emva ka5 years futhi kuyobe sekuvotwa into ebalekile ukuthi sihambe siqwashisa senze awareness mhla ka8 ke sizobe siseFNN umgqibelo Yeah. then ngomgqibelo olandelayo sizoba semlazi ezinto park ezinto cele park ward 87 Okay. lapha emlazi kaD just opposite iground elikhulu elapha emlazi kaD isobala isemgaqweni nakhona senza iprogram efanayo sisebenzisana neleadership yakhona emlazi bese kuthi ngomhla ka22 kuyobe kusawumgqibelo futhi sibuyele eClaremont once again sesishintsha iground ke siya eChristianenburg la thina abahlala esithi kuseluthela iground la kanokusho Yes. siyakulona guys siyokwenza into efanayo sihamba nabo oza kwethu bonke sihamba nabo sobe sibelethene bese kuthi ngomhla ka29 ngomgqibelo wemonth end sizobe sikamashu kaK bathi kusemadampini kulela ground isection ward 41 nakhona iprogram efanayo bese kuthi sivale khona kamashu ngesonto kwenye ward 40 senza same program neleadership yakhona nomphakathi at large why ke kuba nalama program of this magnitude we realized ukuthi abantwana bashawa ukhwantalala akunakeki ukuthi lento ye stress iqala usamncane abantwana babe stressed because bona bane energy eningi abafuna ukuyibhotlisha kodwa thina fanele senze sure ukuthi abantwana bayadlala futhi ke neinformation njengoba sibringe uIEC unational njengoba sithi unational sizokwazi ukuhamba sisuke la siye eGoli sisuke la siye ePulukwane sisuke la siye eCape Town and I don't think uyosala upush plan futhi ngiyajabula ukuthi ngikhuluma neleadership yakhona kubalulekile ke it's a game of numbers and ukukhuluma ke kushibhile kufanele siqale siyifake enkundleni sidlala irole bese siyayibuka bese siya kwi drawing board sithi where did we go wrong sesibuka zonke izinto no qiniso lelo mkhulu hayi injalo no guys make sure ukuthi niyaphuma with numbers mkhulu senza kanjani mangabe sidedela izingane sabazali siyayiphelezela mhlambe because umkhulu kade ayiqala lento just to give abazobe befike okokuqala mangabe belethe ingane emagroundini konke nje lokho leyo entertainment esuke yenzeka you see ingane nomuntu wesifazane yingane zonke lozo
kwi women empowerment nje kahle kahle kusuke kugadwe izingane abantu besimame nabantwana. So kuzobaleka ukuthi sihambe siyojabula nabo abantwana bethu. Kakhulukazi laba abancane kakhulu guys babe khona abantu abazoba phelezela. Bakwazi ukuthi bayogxuma kukhona abantu abadala. Yes. Kodwa ke nje umcimbi ungabantwana ukuthi sihlale sonke nokuthi siyitholeke neinformation. Yabona ngisaphinda namanje ukuthi sibring uIEC into enkulu leyo. Siyithole neinformation ukuthi kahle kahle lento yokuvota isho ukuthini. Singayitholi ngomana ngikutshele nje emgaqweni. Siyithola ngabantu abahambe bayoyifunda. Abadila nayo ngqo ngoba ama citizens amaningi adidekile, amanye agive uphile, amanye mengavoti athalaya abathize kanti kulayeka wona futhi back. Kakhulukazi nje mawubuka ama 2000 abazi kahle abachazelwe lutho babona nje kuyiwalekiwa le uIEC ke uzoyiqoqa ehlangene nomkhulu. uNkulunkulu emuhle lemicimbi le nami ngiyayifisela ukuthi ibe nempumelelo ngoba lesi iqala manje izohamba iminyaka ngoba kuyohlezi kuvotiwe and kubalekile wena Shamase ukuba ready kunokuxhamazela uthola ukuthi usuthi mawuthi uyayenza into ngoba uthi uya react. Kubalekile ukuba proactive sibe proactive IEC azazi indaba zakhe azi ukuthi cha oza kwethu lapha ngoba cha bangivethile we Shamase bayinikile isikhathi sokuthi bangicheke even yes ubani yena lo bangicheke even kuyona yonke indawo ukuthi awu lo uhamba phi la kwenziwani. Kodwa ke siyabonga Shamase, siyabonga nakwena mfowethu ukuthi uma sifika sithi siyacela ukuhamba lolu hambo ulubone kuuhambo nawe olubalekile kuwe. Yes. No, siyabonga nathi kakhulu Thayema and ukuhlezi singaphansi kwe leadership yabantu abadala kuthina lokho kusibeka ukuthi sihlezi sigadekile ngayo yonke indlela. Umuntu njengoba ekhula kuyenzeka ngiyathelela kushibilika khona. Kodwa for the fact ukuthi kune guidance ugcina umuntu ekwi safe space and umkhulu ke kona wonke ama program guys ekasithukasi uhleze egcizelela ukuthi imfaniswano yezepolitiki ayifakwa. So ngiyacabanga ukuthi moving forward nakuleya ngomhla ka1 vele ke iqoko black khona there's no way uyithola usufake inhlangano yakho. So siyacela nje bafethu kube njalo. Ya kunjalo Shamase no asifake imfaniswano yezepolitiki futhi phela ngabe siyamgxosha uIEC angabaleka ngenyawo zombili kanti sesivumelene nangemicimbi esiyenza indoor. Ukuthi indoor party esiwenzayo njengokasithukasi siukhere sihlale siugqokile uIEC siukhere. Kukhona nabanye koza kwethu ama firefighters. Ama firefighters ke bhuti ayasilekelela ukudlalisa abantwana bethu, ithela abantwana bethu ngamanzi, abantwana bayi enjoya leyo aphinde futhi azosichazela ukuthi makwenzeka kushe ekhaya konje into umntwana angayenza, makwenzeka yena esha yena uqobo konje kuzokwenzakalana. Emhlanganweni ebenginawo manje kuseni nomholi wakhona kuma firefighters ngidiscover ukuthi kwezinye indawo abawabizi ngoba bacabanga ukuthi kuyakhokhwa. Uyabona ukuthi kusayi information ekufanele sihambise leyo ukuthi no man bengihleli nomfowethu uxolani asikhali umphathi sekwaphatha indle eminyama phela. Chazekile nje uphethe wena ndiya wena mlungu. Yabo benginomhlangano naye ekseni uchaza ukuthi enye into dokotela kubalekile ukwenza iawareness nokuthi baza abantu ukuthi iservice le yamahala eyomphakathi. So abanye koza kwethu labo mfowethu. No, ibaleke kakhulu ke leyibeka manje and hayi ikude. Yeah, deep. Bobabili ama partners owadonsayo abantu abachazelekile. Yes. Siyavota nje asazi ukuthi kubhekwe phi, sazi inhlangano kuphela. Asazi ukubaleka ukuthi IEC umeleni yonke leyo nto leyo. Hayi. So siyakulungisa lokho Shamase. Siyabonga mkhulu. Mhlambe ukuyisummarize sesizophetha mkhulu because izinto eziningi njengoba bengishilo ukuthi umkhulu sohlezi sihlala naye. But manje sifika sesihlakaza ama program kanti there's a lot that we wish ukuthi umkhulu asicobelele kona ngolwazi. Kodwa ke for now masikhuluma ngokasithukasi ngiye ngabona umkhulu ephusha kakhulu i-clothing brand. Mhlambe just usike lichikayo nakhona. Mfowethu la kakasithukasi kunesitolo. Engabuka ukuthi njengoba umuntu eyigqoka le brand asenze ukuthi igqokwe wona wonke umuntu and uma ngabe sesihlele kahle kule micimbi ezobe ihamba
week in week out eindaweni ezihlukene Yes. sizobe sikhona isitolo angithembisi ukuthi kuzothi kuqala siba khona Yeah. kodwa ngiyakufisa lokho Yeah. ukuthi kube nesitolo ngoba phela umuntu at times ushawa nayi manpower Yes. kodwa zona impahla zikhona amakepisi akhona for ukasithukasi uyibrand yabantu ilokho mfowethu mhlawumbe okunye engingahalela ukukucacisa Yes. ukuthi yindaba kubhalwa la kaKasithukasi Yeah. no siyabhala la mfowethu every week every with day. no fail Yeah. every week from Monday to Yes. Thursday for over 2 years abafowethu ababhala makumsombuluko ama advocate ala kaKasithukasi ahlale endaweni ngokuhlukana uchief advocate Moshweshwe usegoli eGauteng kodwa ePretoria Okay. uadvocate Maphanga usisiwethu ula eThekwini All right. bese kuthi uadvocate ethwe uTotetsi useFandervey Park eVaal khona eGauteng kodwa ba dividewe u4 hours nomfowethu lo sePretoria kodwa labafowethu babhala with no fail every Monday free of charge ngoba inhloso thina si School of Excellent into ebalekile ukukhanyisa ukukhanyisa Shamase ngoba yazi ikhandlela elilodwa olphethe ungakwazi ukukhanyisela amakhandlela awu1000 noma u2 million kodwa nawe lakho liqhubeka likhanya so akukhathaza ukuthi sikhanyisele abantu abaningi kangakanani bese kuthi ngo Tuesday kubhala umkhulu abhale leadership ne character ngo Wednesday kubhale uart director wala kaKasithukasi umama Mabongi Magwaza Yeah. abhale art bese kuthi ngo Thursday kubhale umfowethu uKhuzeni ubheka izikalala oyisazi sethu sezomthetho wezikole school governance la national kaKasithukasi abhale school governance yes but No, cool. Angazi ngithina, I'm out of words guys, but nje maningafisa ukuthi nisondele nize kuona ama engagement because njalo mangabe senifikile ngikwazi ukuthi ningene kwi database bese nikwazi ukuthi nithola ama reports lawa ashiwo omkhulu kona nizobona ukuthi cha asiqamba amanga la ekhaya masu umndeni sifakwa in one group yes zishe khona sonke ilokho engakwenza mfowethu kuleya group I advise ukuthi abantu bahlale baphole bayifunde kodwa izinto ngoba ke kuthiwe thina asifihlelwe encwadini bayifunde izinto kuleya group ke awukwazi ukuphawula ngoba ngqena ukuthi iphithizele uyakwazi kodwa ukufaka i-emoji ukuthi uthandani awuthandi ini kodwa nje sihlale sibuke sifunde sizokwazi ukukhula inamba yami ke nginocingo olodwa inamba engiyibamba 24/7 yes le e083 553 7898 ungisendela uWhatsApp nje uthi hayi nami sengiphakathi the fact ukuthi usuyayithola izinto zethu usuyifamily yethu kaKasithukasi that's true now siyabonga mkhulu kanti inqephu umkhulu la igqokile it's one of the clothing brand edayisa kaKasithukasi so umuntu ozana no14 accommodate wonke umuntu ikhona nathi ngangathi as a youth so nje guys in support ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke nalama program amahle kangaka enziwa uKasithukasi mkhulu mhlambe ke sengivala kwangempela manje enkulumisa ke politician kukhona bezwa ngani exhibition mangabe kunama business engagements ukuthi ukwazi mhlawumbe ufike uthenge ubuy in slot sokuthi njengoba nguphush plan mhlawumbe nginetafula lami mangusibani nginetafula lami mhlawumbe kuma programs wakho ikhona into ethi ayifane naleyo ukuthi makukhona umuntu manje ufisa ukuba ingcenye kodwa ngokwe business lakhe eza kwi business engagement ikhona kakhulu Shamase kakhulu kule ezobe ekuma sports field I advise ukuthi abantu babe namagazebo babe namagazebo abiza bona ngoba ukuba nenkampani yakho ebrandwe wena kusho likhulu bese abe nezinto zakhe akwazi ukuyiphusha uyokhulumisa umkhulu ke ukuthi ke umisa kanjani ukuthi naye abe ingcenye ngoba a gate crash yes no siyabonga kakhulu mkhulu because abantu bayibuza bayiphendula uthi umuntu ufuna ukuba ingcenye but akazi ukuthi how to and where to so senzwile ke bafethu nithola fresh and feel free to comment and nibuza ezinye izinto enifila ngathi asishongo so that sizoqhubeka thina la kwa Take2 TV sinikeza information and inama topics are relevant so that umkhulu uzolokho esimbizile mhlambe engasawona every month kubo almost every week asazi kuzodepend
Dokotela siyabonga kakhulu mkhulu, mhlambe ecela nje ususivalela bese sayigoqa ishow. No, thank you very much Shamase. Thank you very much. Ngibonile usuthatha le ndondo uyibeka kanje. Yebo. Le ndondo le for past 3 years nje ngiyayithola indondo kaSathu Yes. due to umsebenzi esiwenze ezikoleni. Siyabonga kakhulu ngoba sa identify unobhala wakaSathu kwi province usisiwethu noma Russia Caluza. Yebo. Asibonge. No, siyabonga kakhulu guys. Thank you so much for appreciating and acknowledging ikasi thukasi ne leadership yakhona dokotela. Siyabonga kakhulu. Asibonge ndonga. I'm signing out.